Inkenenezo ozoyizayo mbukeli iwona-ke obika ukuqala kwengqayizivele yohlelo lwakho ikhaya jikelele. Namhlanje-ke akekho phela umuntu ongathi nje ulesihlanu. Kithi sonke i-Friday. Kusasa hhayi kuthiwa i-weekend enkulu ziyaphihlika kumcimbi kule mpelasonto. Kuthiwa kuyemulwa ngapha, kuyembeswa ngapha kanti nangapha kuyashadwa. I-spring day ne-spring has sprung. Webo sisi ngithola umlayezo ke lapha einkundleni zokuxhumana abafana bathi bacela nje nginibuze ukuthi ngempela kahle kahle malini le abanikweleta yona mangabe isiphelele yonke nje sebesho nje lamsami isigaxa ukuthi mhlawumbe nishifika uyabona ukuthi cha bafana nesikweleta imali engaka khona bazokunikeza bese beyazi ukuthi hayi ke sebephumile kini abasanikweleta akasekho zocela imali. Sibe kakhulu ke mbukeli ngokuthi benathi namhlanje sikuphathele indaba ezimnandi ezemidlalo sikuphathele isimo sezulu kanjalo ke bakhona nesixoxisana nabo abazobe befika bekezivakashela lapha e-studio futhi kulesihlanu namhlanje bakhona ke nabazosinandisela nangomculo. Angihambi ke ngedwa ngihamba noMadlongothi Kholosa wakwaLubisi. Kunjani sana? Spring day ngiyabona amakhala ayaspringa. Lalela ibuzwa kum. If ufuna ubuza zakuxelela uba ithini indaba ye-spring. Nefuna kuxelele utsho nansi eyabantu ababuzayo ukuthi how much are you owed? Baninikeze malini kuze nizophuma? I right xa ibanithi lanto. So that nalapha ngaphakathi uyabona nawe uyavuseleleka uba unco. So mayiza ke ngoku xa sendiphinde futhi ndifuna wayiqeda. Uyayibona? Yeah. So all right ama installments kancane kancane. Banithi. All right. Andisinathi si ekhaya jikelele sibaphakela sithi. Yes. Abazovele nje sithi woqo seyihlutha umuntu akasafuni into. Uyabona? Uyayibona? Alrighty. Right. Your Friday, definitely the spring has sprung. So right, so bright as not right. Lithilo ke lokhu ijombukeli selusazi ukuba kumele bezindlebe uthi ntsho amehlo kumabona kude wakho. Kaloku kuthiwa evuka mva ikholwazi zagweba. Leke yintsasa yangolwesihlanu yathi mamtshale athi zimfry. Siyakuthi ke sinifakele kuvimba wethu wendaba ophuphumayo. Nalapho siphethe khona ezisematheni, ezopolitiko, ezemidlalo, imo yezulu, ndibala ntoni na. Manthi nje inyama ibethwa ngentonga ngoko ke mazibile zibe maxhapheshi njoli ziphume zithontelani izithebe indwendwe zona mazixhoma ibhatyi zinyenyisa umbhinqo sibukuxe ngoba kusekhaya nalapha ndimlo ke uNonkanyezi Lubisi inkanyezi enomsantsa phakathi kwezinye ibhidi umtyholi ndinguMadlongothi Maziphu Mamshukuma umazondwa ngezinto zakhe masitshaye iqhuma. The lesson for us is that we've got to address this problem and root and everything else, root out those criminal elements, because it is these types of buildings that are taken over by criminals. Umongameli Cyril Ramaphosa utyelele indawo yesehlo waqhobela izandla abacendelo lezecimamlilo ngokusabela ngokukhawuleza. Amaqembu ezombusazwe esifundazweni KwaZulu-Natal athi ukubulawa kwamakhansela kuyimbangela yokuthi kungabi nozinzo kwezombusazwe esifundazweni. Lotshani, good day. Nilotshiswa nguBongi ngwakwamthweni. Ngithi kini ke babukeli ekhaya, bukelani ekhaya jikelele. Qobe ngamalanga kube ngumvulo, bekube ngulwesihlanu. Baniphathele ezemidlalo, baniphathele indaba, baniphathele nomgosi imbala. Ungaphundwa, bukela. Umongameli uCyril Ramaphosa utyelele indawo yesehlo waqhobela izandla abacendelo lezocimamlilo ngokusabela ngokukhawuleza nakubeni ke bengakwazanga ukuhlangula yonke imiphefumulo. In 10 minutes the firefighters were here. That is a real good and quick response which we must recognize on the part of the province, the city, that they have been able to be ready for calamities and events like this. A response of 10 minutes when there's such a devastating fire is something that needs to be recognized. The sad part is that much as they fought the fire, they were not able to save everyone. And some people were saved, up to 49, but it's said that we've lost up to 74 people, and some of them children, who must have died very, very tragically. And this is the type of death that we never wish on anyone. Bangama-74 abantu abashone esigamekweni sokuqubuka komlilo enkabeni yedolobha iGoli. Izolo ebusuku umengameli wezwe Cyril Ramaphosa uvakashele indawo esigameko ehambisana nezinye izinhlaka zikahulumeni. Ingxelo zithi esi sakhiwo sesikamasipala umbaxa wesixeko saseRhawutini, kodwa sathathwa ngenkani ngabantu abathe gqolo koxutha izakhiwo. Ngamawakawaka okanye masithi amakhulukhulu abantu abahlala kuso. Abenkonzo zikaxakeka kwisixeko saseRhawutini babile balithontsi kobu busuku sivuka kubo besilwa nomlilo wedobo osube imiphefumlo yabantu abangaphezu kwama-70 kwaze konzakala ngaphezu kwama-50. Usodolophu wesixeko saseRhawutini uvakalise ukubindeka kukutshaba kwabantu abaninzi kangaka nababhubhe bengayolelanga kwaukuyolela. We are deeply saddened and we share the pain of those that have suffered grave injury as a result of the fire that has occurred. And we as the executive of the government of local unity will be visiting the victims in the hospitals, various hospitals that they have been redirected to. Umphathiswa wokuhlaliswa koluntu eGauteng, umnumzana Lebohang Maile, uthi baza kunqatha kwisithebe sengxoxo beyimilenze karhulumente yomithathu, umasipala, owephondo nokazwelonke. We have already identified 3 buildings that the surviving victims will be allocated to. Abasindileyo babulela amawabo ngokubhungca. Mara ngibone nje sokunentuthu lapha phezulu. I'm looking for my daughter. She stays in this building. People were suffocated. A lot of people died because of the smoke, because there was a lot of pressure at the gates. Some of the gates were closed. Ubungekaziwa unobangela walomlilo kusaphandwa. Kanti imbukeli lo mlilo ushiye ingxwelerha emiphefumlweni. Umpexeshi webhunga lomasipala waseRhawutini uvakalise amazwi ovelwano ngelixa abantu bona beshiyeke bexhelekile. Umbhexeshi webhunga likamasipala naye uphefumle ngokuthe kwenzeka kwesi sixeko saseRhawutini. I'm not going to specify the details. There are many processes that are involved in evicting people from illegal buildings. It's like any informal settlement that mushrooms. After 3 to 6 weeks, you can't evict those people, whether they are services or not, whether they've built by the floodlines or not. So it becomes the rights of a certain sector of people overriding the rights of the city to do its job and everybody else that is impacted in the process when something happens. Iintsapho ezinabantu ebebekwisakhiwo zixheleke imiphefumlo. I'm looking for my daughter. She stays in this building. What have you been told so far? No, I met some of the people that said she was in the building, but then everybody was running for their lives, so they don't know if she's trapped inside or she's been one of the people that are taken away, or I actually don't know. Abacimi mlilo baphefumle ngalomba. What we need to highlight to our viewers at home is that they must just have a picture of an informal settlement inside a building. So therefore, the chances of one being trapped inside that building they are very much higher because of, you know, the partitions and all the things which they are using to create those structures. Kusaqinisekiswa nokuba abekho kusini na abanye abadukileyo. Oyinhloko ehhovisi likamengameli wezwe uKhumbudzo Chabeni uthi angeke kusolwe ingqinamba yokugqoza kwezindlu kulelizwe ngesigameko sokuqubuka komlilo enkabeni yedolobha iGoli. Urhulumente ugxwale emswaneni emva kwesithwakumbe esithwaxe umbindi wesixeko saseRhawutini ngale ntsasa. UNtshavheni ugxininisile ukuba oku akunanto yokwenza nokunqongophala kwezindlu, koko yingxaki yokuzithathela ngolunya izakhiwo. Udlulise ilizwi lovelwano olusuka kurhulumente. The government has a disaster management center nationally, with provincial disaster management centers, with also local disaster management centers in our municipalities. And we've got first responders who are firefighters, the medical rescue teams who are on the ground doing their work with the city of Johannesburg and also with the provincial government. Ukuntinga okuthe gqolo kwamaxabiso okutya kweli nako kuyinkxalabo emandla. The directive to the economic cluster to put a plan in place on the rising food prices, whether the cluster is going to consider relief measures to cushion consumers and businesses from high food. That's why the tasking was yesterday. The cluster must then work and consider all the options in terms of the reports that have been issued by the Competition Commission and then make proposals to Cabinet. When those proposals are made, we'll come and announce them. Ikhabhinethi ikwakuxhaxhile kanobom ukuyilwa komthetho kwiphondo laseNtshona Koloni iWestern Cape Provincial Powers Bill ngelithi inxamnye nomgaqo-siseko. Abaholi bamaqembu ezombusazwe KwaZulu-Natal bathi izehlakalo zakamuva zokusocongwa kwabaholi ziholela ekutheni kuntuleke uzinzo esifundazweni. Ezinyangeni eziyishumi ezedlule qale phansi ukuhlaselwa kwabaholi bamaqembu ezepolitiki. Sekudutshulwa amakhansela angu-19 kusukela ngoSeptemba nyakenye nokushiya izakhamizi sihlalele ovalweni. Kulesigodi kwaNongoma abantu sebelala obenyoni kulandeka isigameko zokuhlaselwa kwekhansela lendawo. Unkosikazi Nonhlanhla Zungu uphoqelele ukuthi abaleke emzini wakhe emva kokusinda ngokulambisa ehlaselwa. Angikho nje ekhaya, ngihlali sengifike ngithi qubasha ngibaleke ngoba ubabona nje bela yingoba babona imoto ziningana. Kahle kahle abasafuni ukungivakashela. Kanti mina nginabangani komakhelwane bami bezekhaya kodwa manje sebayasaba. UZungu ngelinye lamakhansela amathathu National Freedom Party asanda kuhlaselwa ngenyanga edlula ikhansela uNtombenhle Mchunu labulawa kuyo le ndawo. UZungu ukholelwa ukuthi lokhu kuhlaselwa kuhlobene ngqo nomasipala nombango wesikhundla. Phathelene nomasipala nje uma ngakubalela nje umsakazi ukuthi ena mina ngukhansela la kaNongoma. Ngibuye ngihambe ngo-60% njengoba ngithole eZululand. Angithi eZululand mina ngiyabalwa, nakaNongoma ngiyabalwa. If uma kufa ukhansela uZungu vele ngiyi-2 in 1 shuthi kuzosa ngapha -1 ngapha -1. Yilokho nje esibulawela khona. Lesimo sesibangele ukugqozwa kokulethwa kwezidingongqangi emphakathini yasemakhaya. Isimo nje esimabhethu, intuthuko ayikhona ukuza. Kade sine meeting ngeyasonto kusekata namaphoyisa. I-NFP samisiwe engeneleni ukhetho njengoba kusalindwe umphumela wombango wopholi. Indaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo kwaNongoma. Mbukeli, zisaqhubeka igameko zokubulawa kwabaholi kwezombusazwe esifundazweni KwaZulu-Natal, kanti-ke i-African National Congress KwaZulu-Natal isinxuse lowo owayengumengameli wezwe uJacob Zuma ukuba elekelele phela ukuze kunqandwe lezi gameko. Ngempela yini imbangela yokubulawa kwalaba baholi? Singazibona ziqhubeka yini lezi gameko njengoba kubhekwe okhethweni likazwelonke ngonyaka ozayo? Ukuthola-ke iy'mpendulo zalokhu sixhumana ngocingo nongoti wezokubuswa kwezwe uSolwazi uBheki Mngomezulu. Solwazi, asikubingelele ohlelweni, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Asibingelele dadewethu, sibingelele ithimba lakho bese sibingelele nakubalaleli. Solwazi, ngokubuka kwakho yini ngempela umnyombo walezi igameko zokubulawa kwamakhansela KwaZulu-Natal? Dadewethu, umbuzo onzima lowo ngoba sizokhumbula ukuthi ikuyaba khona imizamo yokuthi kutholakale ukuthi ngempela lamakhansela abulawa obani, bewabulalelani. Nekhomishana kaMwerane yagcina ehlulekile ukukuthola lokho. Izathu esobala ukuthi akusona imbangela yokubulawa kwabantu, akuyona into eyodwa. Kufike kube khona abantu ababulalana ngaphakathi emaqenjini ngoba begaqele izikhundla, okusho ukuthi uma kukhona ukhetho oluzoba khona lobuholi ngaphakathi eqenjini, ngibona ukuthi usisi uNoxolo khona lapha angiphazamisa khona. Into engizoyenza, ngizozama ngakho konke okusemandleni ukuthi ngimgudluze, noma ngingakwenzanga mina ngqo, ngizokwazi ukuthola abantu abazokwenza lokho, okusho ukuthi khona iy'nkinga zangaphakathi emaqenjini. Bese-ke okwesibili kuba yilento yokuthi amaqembu wona ewonke kukhona lokungethembani, nanokuthi ilelo nalelo qembu lifuna ukuphatha, uma lehlulekile ukuthi livotelwe, bese-ke lenza imizamo ukuthi libulale abantu ngethemba lokuthi kuzovuleka ikhaya. Angenza isibonelo, uma kuthiwa kunomasipala othile uthathwe iqembu A, bese mina enguqembu B ngiyabona ukuthi ngisilele kancane ukuthi ngikwazi ukuthatha lowo masipala, into engizoyenza ngizokwenza imizamo ukuthi kubulawe ikhansela elilodwa noma amabili, ngenhloso ukuthi uma sekuba nama-by-elections ngingaba nalo ithuba lokuthi ngayithatha leyo wadi noma ngawathatha lawo mawadi amabili, bese kwenzeka-ke ukuthi kube yimina engigcina ngiphethe lowo masipala lowo. Ake nje ke uchazele umbukeli solwazi ukuthi kulezi izikhundla zokuba nje amakhansela ngabe njani imhlomulo kulezi izikhundla, nanokuthi anjani amathuba ukuthi umuntu agcine efinyelele kulezi izikhundla eziphezulu. Uyabona dadewethu, inhloso ngempela yokubulawa kwabantu akukhona ukuthi umuntu uyamzonda, kodwa ingoba uthanda imali kunokuba uthanda lowo muntu owumfowenu noma owudadewenu. Inhlomulo etholwa ngamakhansela akuyona into ngempela ongaze ubulale umuntu umbulalele yona, kodwa ke into evama ukuthi yenzeke, siyazi ukuthi njengamanje osopolitiki abaningi, hayi bonke, kodwa osopolitiki abaningi uma sebengene ezikhundleni ezithile baba namandla athe xaxa ekutheni bakwazi ukuthola ezinye imali emaceleni. Isibonelo yilezi imali zamathenda, ukuthi uma ngabe sengingenile lapha imina engizokwazi ukuthi ubani othola ithenda ubani ongayitholi. Ekubeni kwalokho kuphambene nomthetho, ngoba phela uma kuzokhishwa ithenda kukhona lento abaye bathi supply chain, kuyaye kwaziwe ukuthi nalo uhlelo ozolandelwa, kodwa bathi abantu abaku-supply chain belandela umgomo nomgudu kahulumeni, bese kuqhamuka mina njengosombusazwe ngibatshele ukuthi nangu umuntu engifuna ngigcine nimnikezile leyo thenda leyo. Bese-ke lokho kwenza ukuthi umuntu kube noma ikhansela noma ngabe umeya noma ngabe ubani agcine eseba namandla athe xaxa azokwenza ukuthi athole imali engaphezu kwale mhlomulo ofanele ngabe eyithola. Ngenye indlela lezi ikhundla lezi segcina kuyindlela yokwenza imali kunokuthi kube ikhundla esetshenziselwa ukuthi kuthuthukiswe imiphakathi. Inkinga enkulu lapho-ke. Lokho kubulawa kwamakhansela ke ize noma kuthe chithisaka KwaZulu Natal, kodwa kubukeka yeyi kwenyuka kakhulu lapha kwaNongoma. Mhlawumbe ngabe yini isizathu salokho? No, indawo yakwaNongoma dadewethu sizokhumbula ukuthi iqembu le-IFP neqembu le-NFP iwona amaqembu anoxhaso noma ne-support eningi kwaNongoma, bese-ke elandela kamanye amaqembu o-ANC, o-EFF namanye. So umdonsiswano omkhulu lapho uphakathi kwe-ANC, kuphakathi kwe-IFP kanye ne-NFP. Sizokhumbula-ke ukuthi uma uzobheka ukuthi amakhansela elona e-IFP ake abawu-20, kwathi awe-NFP abawu-14, awe-ANC abawu-8, kwase kuba-ke no-EFF-ke namanye amaqembu amancane. Okusho ukuthi-ke ngaleyo ndlela uma uzobheka lapho, uma kungathiwa kunokusebenzisana phakathi kwe-ANC ne-NFP, lokho vele kusho ukuthi umasipala uyaphuma ezandleni ze-IFP, bese kugcina-ke lokho kudala le mdonsiswano lenekhona. So-ke ngaleyo ndlela ngasho ngithi enye yezinto eyimbangela ukuthi kufa amakhansela amaningi kangaka, ngoba uma uthi uyabheka la makhansela abulawayo kwaNongoma kuyaziwa ukuthi abulawa esuka kumaphi amaqembu ezombusazwe. I-NFP sikuyakhala kwaba kaningana impela ukuthi amakhansela ayo ayaphela, kwaze kwaba nanezinsolo zokuthi kwabona bebodwa ngaphakathi kunezinsolo zokuthi abasebenzisana namanye amaqembu aseceleni. Kube khona-ke nombuzo ukuthi ngabe i-NFP izosebenzisana ne-ANC noma izosebenzisana ne-IFP, usho ukuthi abavumelani kulokho. So uma ngabe kuba khona umuntu obulawayo noma ikhansela ebulawayo, ugcina ungasaboni ukuthi ingabe mhlawumbe isitha siqhamuke ngaphesheya komfula noma mhlawumbe umkhonto ukwazi ekhaya. Yileyo-ke into eyenza kube nzima ukuqagula ukuthi la makhansela abulawayo abulawa obani, bewabulalelani. Njengoba sikhuluma nje ke solwazi laphana Eyithombeni eyivelayo eyibukwa umbukeli lapha ekhaya siyambona lo waye ngumengameli Jacob Zuma. Mhlawumbe umbukeli usengayibuza ukuthi yena kuxhuma kanjani kulolu daba, kanti ke yena simvezela ukuthi phela ngoba usejutshwe ukuthi elekelele kulesihlava sokuhlaselana lapha yana KwaZulu Natal. Engabe ucabanga ukuthi yisu eliphusile yini leli lingasebenza ukuthi lowa umengameli wezwe uJacob Zuma angenelelelekelele kulolu daba? Uyabona dadewethu, uma kukhona inkinga obhekene nayo uzama konke okusemandleni ukuthola isixazululo. Udaba lokucela ubaba uNxamalala ukuthi angenelele, angicabanga ukuthi kumbono ongemuhle. Uma uzokhumbula ukuthi ngisho nangesikhathi engena eba umengameli we-ANC, ukwesekwa kwe-ANC kwenyuka kakhulu KwaZulu Natal, ngisho nanabantu ababengewona amalunga ANC, ngenxa yokuthi ubaba uMsholozi unalo ugazi, kwakwenza ukuthi iANC izuze ngokungena kwakhe. Okuthe-ke futhi uma ngabe esekuba ney'nkinga ngaphakathi eqenjini lakhe, wabona ukuthi kunabantu abaningi abangenelisekile ngendlela aphathwa ngayo noma ngendlela i-ANC eyalusingatha ngayo udaba lwakhe. Abanye abaxolile kuze kube namhlanje. So-ke uma ulanda umuntu onjalo-ke, ulanda umuntu ozokwazi ukuthi angene kuzona zonke iy'nhlangothi ngenye indlela, noma ngabe uyi-IFP, uyi-NFP, u-ANC, kulula ukuthi uma ngabe ecela ukuthi ake kuhlalwe etafuleni kutholakala isixazululo, nikwazi ukumlalela nonke. So ke ngicabanga ukuthi kumbono omuhle lokho ukuthi akube kuzanywe kubonakala ukuthi alikho iqhaza mhlambe angalibamba ekutheni ahlanganise lezi inhlangano ezahlukene ukuzama ukuthi azibonise ubungozi balento eyenzakalayo, ngoba isithunzi sesifundazwe siyalimala, isithunzi sikaZulu siyalimala, isithunzi salawo maqembu uqobo lwawo siyalimala. Solazi ke ingabe singayibona zenyuka yini ke lezi gameko zobulawa kwamakhansela, njengoba phela siyazi ukuthi sekusondela ukhetho, kanti mhlawumbe futhi ikhona yini enye indlela kokungenziwa ngayo ukuze phela avikeleke lamakhansela, mhlawumbe aqashelwa abaqaphi? Uyabona ke dadewethu, lena iyabaqaphi angiboni ukuthi izosiza. Ingasiza mhlawumbe okwesikhashana ngezizathu ezimbili. Sizokhumbula ukuthi labantu okuthiwa ngabaqaphi akuzona nje insimbi, ngabantu nabo. Okusho ukuthi uma ngikwazi ukubulala ikhansela, ayikho into ezongivimba ukuthi ngibulale umqaphi walo, noma ngiqale ngayo umqaphi walo bese ngiza kulona emva kwalokho. So ke ngaleyo ndlela angiboni kuyisixazululo. Okwesibili ke futhi into esingeke size siyifihle ukuthi kwabona abaqaphi asinaso isiqiniseko sokuthi angeke bathengeke, ngoba uma mamtshali umqaphi wakho uzomholela u500 rand, mina ngifike ngithi ngizomnikeza u5000 rand akakubulale, nakanjani uzokubulala. So ke leni yabaqaphi angiboni ukuthi izosisiza kanjani. Kungaba ukuthi nje sizama imizamo yokuqala, kube ukuthi sisacabanga ke iqhinga esosisebenzisa ukuthi uma ngabe siqhubeka lolu daba solisingatha kanjani, okufaka phakathi ke ezobunhloli, ngoba phela izwe lethu linazo inhlaka zikahulumeni okufanele zibhekelele ukuphepha kwamakhansela, ukuphepha kwabo bonke nje osopolitiki, ukuze izwe lethu likwazi ukuya phambili. Akubekwenzeke isiqiniseko sokuthi i-crime intelligence iyabuqoqa ubufakazi kusenesikhathi, ingaqhamuki uma ngabe umonakalo sewenzekile. Sibheke ukuthi laba bezobunhloli, angithi umengameli wabathatha wathi uzobafaka ehhovisini lakhe khona bezosebenza kangcono. Asiboneke ukuthi bayakwenza lokho kufanele bakwenze, bacoshe ulwazi ungakenzeki umonakalo, kungathi uma ngabe sekubulewa abantu kube imasi izobheka ukuthi ngabe umuntu ulona ubulawe kanjani, ekubeni lento ngabe sikwazile ukuthi siyivimbe ingakenzeki. Nemphakathi ke nayo ayikwazi ukubamba iqhaza la, ngoba labantu ababulala abantu abasuke ezulwini, basuke emphakathini. Solazi, sizokhumbula ukuthi kuke kwabanjwa lowo kusolakala ukuthi uyinkabi eke yazama ukusoconga elinye lamakhansela lapha KwaZulu Natal. Sawabona amavidiyo ke sabalala ey'nkundleni zokuxhumana lapho umphakathi omgijimisa umthola khona kanye namaphoyisa. Mhlawumbe singabona yini mhlawumbe from lelo cala lelo noma leyo case leyo kuphuma mhlawumbe isizathu naye, mhlawumbe inkabi ikhuluma ukuthi cha ibithunywe ngubani? Uyabona ke lapho ke dadewethu, into esizobhekana nayo lapho okokuqala nje ukuthi abantu ayisebenzisana nabo abantu abakanjani, ivumelano abazenza ivumelano ezithini, ngoba uma senze izivumelano sokuthi uma kukhona oyedwa wethu obanjiwe angalingi nangebhadi aveze abanye ozakwaba kade sebenzisana nabo, ngoba uma eke wakwenza lokho umndeni wakhe sewushasa ubhuqa, lo muntu angeke aze alikhiphe iqiniso. Nami futhi kuthiwa ngilapho angeke ngilikhiphe iqiniso. Okokuqala lokho. Bese ke okwesibili, nazo inhlaka zethu zomthetho kukhona lapho kufike kube namaphutha khona. Okokuqala nje kuba Ukuthi uma ngabe umuntu khona into ayenzile, uma ufika kwi crime scene kunezindlela abamaphoyisa abazokutshela ukuthi nazi izinto ofanele uzilandele uma ufika endaweni esigameko lapho kwenzeke khona. Uma uke wangazenza kahle izinto lapho ke lizothi icala uma sile enkantolo lifike lithi ijaji ufakaze enibeke phambi kwami abenele ukuthi ngakwazi ukumgweba lo muntu lo muntu uyaphuma njalo uyaqhubeka uyobulala abantu. Okwesibili, uthatha amaphoyisa awenzile umsebenzi wawo, ehla enyuka efuna isigebengu azasithola. Uma efika lapha amajaji nawo angabantu, okusho ukuthi amanye awo azothengeka, amanye awo ehluleke ukuhumusha lo mthetho ofanele bawusebenzisa ukuze kugwetshwe labo bantu labo. So ke ziningi izinto ezingenzeka dadewethu. So nakuba umuntu ebanjiwe kuba nzima ukusho ukuthi nakanjani lo daba luzophela kahle. Bese ngigcina ke ngokuthi enye yezinto embi eyenzekayo ukuthi uhulumeni ufike akutshele ukuthi ngokomthetho sisekelo abantu baseNingizimu Afrika abavumelekile ukuthi bathathe umthetho bawubeke ezandleni zabo. Kufanele uma bebamba umuntu bamdlulisele emaphoyiseni, bakwenze lokho kokuqala, basidlulisele emaphoyiseni isigebengu, kufike kwenzeke zonke lezi zinto esengishilo, kuphela iviki basibone isigebengu sesibuyile. Okulandelayo bazoyithathela umthetho bese kuthiwa ibona kufanele bayoboshwa, kanti lento le bengabe igwemekile ukuba wonke umuntu ulibambile iqhaza lakhe. So ke ngasho ngithi ukuze sithole isixazululo la akufuneki umuntu oyedwa noma uhlaka olulodwa likahulumeni, kufanele sibambisane sisonke kusukela emazingeni aphansi kuze kufike inhlakeni zikahulumeni. Uma kuba khona ophazamayo kusho ukuthi yonke lento esizama ngeke izenzeke. Sibonga kakhulu ke Solwazi ngesikhathi sakho, sikufisela usuku oluhle. Ngiyabonga kakhulu dadewethu, nani benosuku oluhle wena nozakwenu kanye nabalaleli bakho dadewethu. Siyabonga kakhulu. Mbukeli lo besixoxisana naye uSolwazi uBheki Mngomezulu owungotike kozokubusa kwezwe. Hayi ziyawa ke namhlanje lapha e-studio njengoba bengishilo kwembukeli. Mangabe sibuya ekhefini sizobe siphethe umzombo, zizobe iphohloka kusekhaya lakho la awufuni ukuphuthwela. Hlala nje kanjalo unethezeke. Killer boy. Sauce. Ayona bathini imabesona thina sishisa kanje ngoba siyashisa manje. Ayona bathini imabesona thina sishisa kanje ngoba siyashisa manje. Ayona bathini imabesona thina sishisa kanje ngoba siyashisa manje. Ayona bathini imabesona thina sishisa kanje ngoba siyashisa manje. Ayona bathini imabesona thina sishisa kanje ngoba siyashisa manje. Babethi ngeke ilunge zami. Oh, Jehova wabajabulisa aphenduka amatafula. Bheka namhlanje nginakho konke engidingayo. Impilo ihamba kahle, ngiyaflowa, ngiyaglowa, ngiyashisa nawe uyangibona. Sukela kudala awusise bancane, awubesithatha kancane ngoba sihlale emzini omncane. Bheka namhlanje sikuphi, bonke ababesiteka namhlanje bayicase. Ayona bathini imabesona thina sishisa kanje ngoba siyashisa manje. Ayona bathini imabesona thina sishisa kanje ngoba siyashisa manje. Ayona bathini imabesona thina sishisa kanje ngoba siyashisa manje. Ayona bathini imabesona thina sishisa kanje ngoba siyashisa manje. Babethi ngeke ilunge zami. Oh, Jehova wabajabulisa aphenduka amatafula. Ayehlulwa luzu Jesu, ayehlulwa luzo ngoba siyashisa manje. Ayehlulwa luzu Jesu, ayehlulwa luzo. Ayona bathini imabesona. Uyasibona thina sishiza kanje ngoba siyashiza manje. I wonder bathini imama uyasibona thina sishiza kanje ngoba siyashiza manje. I wonder bathini imama uyasibona thina sishiza kanje ngoba siyashiza manje. I wonder bathini imama uyasibona thina sishiza kanje ngoba siyashiza manje. Washa. Umqeqeshi wamabhokobhoko uJacques Nienaber ukholwa ukuthi umqhudelwano wendebe yomhlaba ka-2023 uzoba sezingeni eliphezulu kakhulu. France is the favourites, but obviously we're world champions, and we can't deny being world champions. So, and that's something we wear, and it's something that we are comfortable with being going into the tournament. But I think there's a couple of teams. I think it's probably going to be the closely contested World Cup, I think, in history. Intshatsheli yehlabathi yeFormula 1 amatyeli asixhenxe uLewis Hamilton utyikitye isivumelwano esitsha neMercedes kwaye uza kuqhubeka esebenzisana nogxa wakhe uGeorge Russell ngonyaka ka-2024 nango-2025. Akukho nkcukacha zezezimali ezinikezelweyo, kodwa ke iingxelo zendaba ziye zaqikelela ukuba isivumelwano sinokuxabisa 50 ezigidi zeeponti ngonyaka. UHamilton oneminyaka engama-38 ubudala wagqibela ukuphumelela ugqatso ngonyaka ka-2021. Nanjengokuba ke iRed Bull kunye nentshatsheli yehlabathi isihlandlo ezibini uMax Verstappen nogqugqisayo emva kokuphelisa irekhodi leMercedes letayitile zehlabathi zabakhi isibhozo zilandelelana. uHamilton ngumqhubi ophume izandla. Lo mqhubi ke wajoyina eMercedes evela kuMcLaren ngonyaka ka-2013 kwaye uthabathe iitayitile ezintandathu kwaye uphumelele imidlalo engama-82 kwimidlalo 103. Isibhengezo ke asizange sothuse ngoba omabini macala anomdla wokuqhubeka nangona uthethathethwano lwekontraki luthathe ixesha elide kunokuba bekulindelwe. Mbukeli ke okwamanje ake siphose amehlo ke sibone ukuthi kumi kanjani lapha kwisimo sezulu ku Friday. Siphinde ke sikwamukele embukeli wekhaya jikelele. Njengoba phela besishilo ukuthi namhlanje lesihlanu siyanandisa, senza isiqiniseko sokuthi uhlezi awubhorekile lapha ekhaya, kumnandi la ekhaya. Njengoba besithembisile ke embukeli, namanje ke sesiphethe omunye umculi futhi ozosinandisela ngomculo omnandi. Makholi, siphethe bani manje? Siphethe uLiso. ULiso unyakazisa amathamba amhlophe. Uyababiza uthi Camagu Malivume. Ingoma yakhe ke ithi Izinyanya. Liso, take it away. Angeke ndenze kabi, angeke ndihambe wrong mna, angeke ndenze kabi, angeke ndihambe wrong mna. Inhlanhla ndithwele ndihamba nayo, ndibusisiwe, ndithamsanqekile, ndibonisiwe, olwam uhambo ndilusabele. Bandikadile abantu abadala, bandijongile abantu basekhaya, bandikadile abantu abadala, bandijongile abantu basekhaya, bandikadile abantu abadala, bandijongile abantu basekhaya, bandikadile abantu abadala, bandijongile abantu basekhaya. Ndinjenjenje kungenxa yabo, ndiphila mna ngamandla abo, inzame zenu ziyabonakala, ndithamsanqekile, ndichulumancile, ndikhethekile, ubomi bam buyaqhubeka, andikoyika bubi, ndiyazi ninam apho ndikhoyo. Bandikadile abantu abadala, bandijongile abantu basekhaya, bandijongile abantu abadala, bandikadile abantu basekhaya, bandikadile abantu abadala, bandijongile abantu basekhaya, bandikadile abantu abadala, bandijongile abantu basekhaya. Kwinzingo zalo mhlaba nindikhusele ndingaboni, ndiphephile ezingozini, ndisindile kwingonyama, kade ubumnyama kwana nasentlango. Icamagu livumile, yo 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 yo, livumile icamagu. Bandikadile abantu abadala, bandijongile abantu basekhaya, bandikadile abantu abadala, bandijongile abantu basekhaya, bandikadile bandijongile, bandikadile bandijongile, bandikadile bandijongile. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele. Siyaqhubeka kaloku mbukeli into yokubana sikunikeze ucumbu lomcwalo olunambithisa inhliziyo yakho. Sibambe ngazibini kaloku pha kuLiso Gxebe. Xa sihlabela mgama mbukeli, izolo ke kusweleke abantu abangama-74 kumlilo ogqugqise isakhiwo kumbindi weRhawuti. Kungokunje siza kuphosa ke intambo kwintatheli yalapha ekhaya uNozintombi Meya. Singathanda ke mbukeli into yokubana sikuxhobise into yokuba Udliwano-ndlebe luzoba ngesiNgesi. Good morning, Ntombikazi. Yo, xolo mntasekhaya. Good morning, Ntombi. Welcome to Ekhaya Jikelele. Thank you so much. We are still standing here at Delver Street in front of the building, the Johannesburg City building that caught alight in the early hours of Thursday morning, and we will be giving you more information as it happens. But just to continue and give you more insight about what the situation looks like right now, I'm going to step out of shot so you can see what I'm standing in front of right now. This is the front of this building that caught alight, and you'll recall that yesterday a government gave us confirmation that this was actually a local government building that was actually meant to house women and children. And in the subsequent years, this building became dilapidated and became prone or prey to people who were occupying it illegally. And one of the big terms, or one of the big phrases that were used yesterday was how this building was hijacked. And it seemed as though there was a miscommunication or misunderstanding of the colloquial use of the word hijacked building. When a building is hijacked, this is the definition of a hijacked building. A hijacked building is classified as a hijacked building when it has been illegally occupied, when the owners of that building have left it empty, and squatters and illegal renters have come and occupied that empty building and are charging other people rent to live in that illegally occupied building illegally. So, I mean, it is just the use of the word. It's the colloquial use of the word hijacked buildings. But in terms of the operations here, we do know that there is quite a large police contingent here. And we are aware that some of the residents that used to stay in this building itself tried to come in yesterday or overnight to collect what they can of their belongings. But police tried to remove them out. This is why there's barbed wire that's covering this space here, that's covering this area here. And what police are saying is that they don't want any of the residents to come back here up until they have done their thorough investigations. We do know that the forensics are going to be coming back again here because the scene was not completely cleared yesterday. The priority for emergency services yesterday had been to make sure that they do a rescue and recovery and try and remove as many of the bodies as they could. But because of the extent of damage of the burns of some of the victims, they were not able to identify all of the bodies and all of the individuals that had burned, and they're coming back in again today to try and do another sweep again, to try and see where they missed, what they haven't missed. We do anticipate that there's a real possibility that the death toll of 74, that was the final number that was given to us at the end of the day yesterday, could possibly rise as more information comes and as families stream towards the Diepkloof mortuary to try and identify their loved ones. And before I close off, what I would like to give an indication of, which is what officials have said, is that if there are any people who believe they've lost their loved ones in this fire incident or this building fire tragedy, they should go to the Diepkloof mortuary with the original identity documents, whether they are South African nationals or they're foreign nationals. They must bring their original identity documents, ID, driver's license, permit, passports, asylum seekers documents, but it has to be original documents so that they can assist officials and authorities with identifying the remains of the 74 bodies that were recovered from this building. So officials are calling on people to do come to the Diepkloof mortuary and assist them in speedily identifying the remains of those 74 souls that unfortunately passed away in this tragedy yesterday. Nozintombi, this is one of the worst in South African history, and it's unfortunate that, I mean, even children were also deeply affected by this. Thank you so much for your time. Thank you so much for the update. Thank you so much for this insight. Right, mbukeli wami, lo ke besincokola naye yintatheli yalapha e-SABC uNozintombi Miya, ebesixelela ke, mbukeli, kuba kwenzeka ntoni pha eMarshalltown, njengoko uqonda into yokubana ngabantu kaloku ababalelwa pha kwi-74 abathe basweleka ngenxa yomlilo otshabalalise isakhiwo esipha esibizwa ngokuba yi-Osindiso. Uyasixelela ke, mbukeli, into yokubana noko abasemagunyeni, amapolisa, izicimamlilo nogqirha bachophele ezithendeni, bazama into yokubana bathathe abo kaloku abathe batshiswa babaleqisa esibhedlele. Kodwa ke uyatsho into yokubana inani linganda kule 74, kuba kaloku uyatsho into yokubana kukhona nemizimba engekafaniswa ngenxa yobunzulu bokugqugqiswa ngomlilo. Uyacebisa kananjalo esitsho into yokubana amagosa kaxakeka ayamemelela uluntu mhlawumbe olurhaneleka ngathi usapho lwakho uba uyalibona, uyarhanela into yokubana litshiswe ngumlilo, uyatsho into yokubana mabaleqe baye phaa eDiepkloof Mortuary. Xa befika ke baze nezaniso okanye ii-ID eziqinisekisiweyo ukuze kaloku bancedise amagosa. Kanti ngoku, mbukeli, singena kwiyure yethu yesibini sendaba.